Le game sifike emaphethelweni leli langa lokugcina le cup. Ngile player ngadlalisa abanye kahle noma inini ngathola red card. Le industry ngenele amanzi olwandle manje sesiyuma neshaka. Yena ngeke ngize ngisabe indoda ngindoda especially ngiphethe ucup. Kancane kancane ngiyavela kusingcono ke manini ngibiza umavela phela mina ngukhanda limtsholo kwakhe nabelungu ngibaringisa isivenda nginoku improvise nangestonga ababatha bangizwa zwabuti napenga nale 16 ngidengisa ukuthi ngikhombe kwaZulu Natal inyorenka ngolayini ngizokucocela inganekwane mase ngideliver iverse ngengolovane lo music uzongikhontisa inkulungwane ngiyozikhawunta ngizekhathala indololwane siyophela lethuku zokubhodla indlala nami ngizodla kakhulu ke ngikhuluphane ngithi kunona bangibize ngesitufuzane ngibancintshe nenani lesumbulwane izinto zami samile namanje marifere phezulu ngiyogcina sengifikile vele ngihlezi ngupusha lo mculo ngiyopusha ngamandla ngize ngidume kwe-engine kunabantu abangeke bakusupport empintshini nanoma umsebenzi wakho umuhle le ndaba ungalingi uzuyivumele mfowethu nakancane ukuthi vele nje kucedela ipheshini le game sifike emaphethelweni leli langa lokugcina le cup. Ngile player ngadlalisa abanye kahle noma inini ngathola red card. Le industry ngenele amanzi olwandle manje sesiyuma neshaka. Yena ngeke ngize ngisabe indoda ngindoda especially ngiphethe ucup. Le game away shoot manje hip hop yasemzansi seyidlala emazweni nginokuhlangisa abantu mangidrop music ngizizwe ngugogo maweni nale game sefike emaphethelweni manje sazoba mnandi la way nale game sefike emaphethelweni manje sazoba mnandi la way thina kudala mfana siphusha impilo ungasiboni siphila ntwana suzukile mina ngene studio ngiphume ngijulukile ngisemaphethelweni ngomfinish line lendlela yinde ngeke uhambe uyiqede mangakutshela ukuthi mina ngicale kuphi phela mina mfethu ngile ndoda ehlezi iphikelela njalo noma kungaba blind impilo emnandi mfethu yasetshenzela ngeke uyithola uhlezi 24/7 uzoyithola njani uhlezi ukhale kubeni uyazi wena uvuka njalo ngo11 sikutshani orugunda abantu noma kungaba yini lena efaka imali malihamba kahle lelo business ungathengi ndoda thenga iveni le game sifike emaphethelweni leli langa lokugcina le cup. Ngile player ngadlalisa abanye kahle noma inini ngathola red card. Le industry ngenele amanzi olwandle manje sesiyuma neshaka. Yena ngeke ngize ngisabe indoda ngindoda especially ngiphethe ucup. Sifike emaphethelweni leli langa lokugcina le cup. Ngile player ngadlalisa abanye kahle noma inini ngathola red card. Le industry ngenele amanzi olwandle manje sesiyuma neshaka. Yena ngeke ngize ngisabe indoda ngindoda especially ngiphethe ucup.